Yabona kule note ekulona abazalwane. Ngathi bese ngayivala kuleli note le. Ngathi bese ngayivala kuleli note. Hallelujah. Ngathi bese ngayivala kuleli note bantu. Ngicela ozama. Ngicela ukuvala ngani nje. Kodwa ngathi bese ngayivala kuleli note. Ngathi bese ngayivala kuleli note. Ozamfowethu ngicela vele nime la. Ngicela vele nime la ngaphambili. Kodwa ngicela sivale leli note. Ngibingelele umndeni wakaMdunjana. Uma ubokama wami usathotshisiwe. Malumekazi. Umalumekazi bami. Vuyo. Bo anti bami. Ngibingelela ibandla likaKristu. Ngibingelela abaphathiswa bemfihlakalo. Ngibingelela uprogram director. Ngibingelele umdlali wogubhu. Worshipers. Inhliziyo yami iyathuthumela. Sihamba nebandla laphezulu eHarding. Abantu abasha esisenqungqutheleni. Uthula umzala wami ebeyisendlalelo sika Kristu ophilayo. Amsevile. Wamseve emncanini bakhe. Wafunza obaba omkhulu bakhe. Wamfunza ubaba omkhulu wakhe. Sasuka ke thina bazalwane siseyizingane zika Sunday school. Sisakhonza emission Assemblies of God. Nizongixolela ke bazalwane anti inhliziyo yami iyathunukala. Kodwa futhi nginokujabula ngothula. Ngoba uthula uhambele enkosini. Izinyembezi into yakaMdunjana. Anti yazazi wena. Xolele Vuyo. Ngiyazulimele udabukile. Sizoba nguJesu ke bazalwane. Esimbonga noma kunje uNkulunkulu wethu ophilayo. Otha sihlale simile. Elithi izwi lakhe. Imihla yowesifazane, imihla yomuntu ozele wesifazane. Sizelwe abantu besifazane. uJesu yedwa wenza umzekelo wokuzalwa umuntu wesifazane. Yena yedwa wenza umzekelo ngoba inkosi yamakhosi. Kodwa thina sonke sikhona ngabe bezizwe abathi banabaprofeti abakhona. Kodwa kekho omunye uJesu ophilayo wenza umzekelo wokuzalwa umuntu wesifazane. uMaria waba umzekelo uMaria okwakukho ukuhamba asangakhulelwe njengabafazi bonke. uJesu inkosi yamakhosi wenza umzekelo.
Siyambonga uNkulunkulu ngeqhawe lethu uThula. Sesisho njalo ke ngoba siyasho otherwise uThula yena usesenkosini. Hlele sifubeni sika Abraham. Hleli nabahamba befela ukholo. OStefana bashawa basakazwa ngamatshe. Uthula namhlanje ivangeli naye alijulukele. Namhlanje uphambi kwenkosi. Uyasibona nje thina bosambo sibhobhoza inyembezi. Uthi kazi kabangaba bakhalelana. Ngoba yena is in a better place. Siyambonga uNkulunkulu nathi sizosho. Program director uzosixolela. Asikwazi ukusuka eHardingi. Sisuka nebandla esihamba nalo lapha simazi uThula eligijimile ivangeli malumekazi nehlane enyuka nabo bo anti bami. Siyambonga kuNkulunkulu ngoba into esihlanganisile sihlanganiswe nguKristu. Ngaba sazana nakubake mina uThula ngaba ngiyamazi ngoba wakubuka mawami. Kodwa ngoba sihlanganiswe nguKristu inkosi yamakhosi. Mhlambe ngaba ngumzala wakhe ole kodwa ngesimanga sevangeli esalikhetha ngenilanga ingako sikhona lapha ekhaya. Noma sihlanganiswe ubuhlobo. Siyabonga ke nensali. Insali yabazali bethu kwesisikhathi. Noba bekhona abanye abantwana uNkulunkulu uyasibusisa ngendlela ezahlukehlukene. Bakhona abalithatha ukholwa, belithatha bengazalwa babazali, bezalelwe emapayipini, kodwa bame ngoJesu. Kodwa ke nathi siyayibonga insali. Leyo nsali yabakhona noThula abagijima nayo. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu. Size sizoduduza. Sisuka nabanye abazalwane sithe angeke sikakwazi noma sikhathele imizimba itubekile. Kodwa sathi angeke singakwazi ukuthi namhlanje ukuma kwami ngimelanga mina kodwa ngimela abanye ngihamba nabo ukuthi sizothi nje impela sizoduduza umndeni ngoba siyalazi isuku la kusasa siyese kuma bakhethiweyo ngendlela kodwa ke nathi sizothi uThula simbonile gijima evangelini. Simbonile gijima uThula egijima koHardingi bethi mayesefikile uThula ngoba inkonzo iba nesikhathi zayo zokudonsa kudonsa imimoya udonse kodwa bethi mayesebambile uThula emile uprogram director obone ebamba inkonzo ayibaka isiphiwo sakhe ayibamba ayibeke kwenye level. Sizoso njalo ke sithi Jehova siyabonga obesibekile ebesibolekile inceku enje sibonga uNkulunkulu malumekazi. Umthwalile wena umntwana wakho dadewethu uvuyo nomndeni wonke kodwa sibonga uJehova ophilayo. Sithi sizobona ekseni sizobonana noThula. Sisho njalo if not senze kahle bazalwane siyombona uThula ngoba singasho siqephuze siqede. Kumnandi ukugida ngaphambili bazalwane kepha afuna sicela into eyodwa kulezi insuku zokugcina. Umhlaba uyaphithizela. Sike sasho ebandleni ekseni sathi sicela uNkulunkulu asisize asize uIsrael ngoba thina abantwana bakaNkulunkulu khona izisekelo efuna sizikhulekele. Impi yomhlaba iyadedelana kulezi izikhathi. Sathi siyacela thina sicelela uIsrael. Sithi uNkulunkulu ngesikhathi ekuphithizelayo thina sizocelela uNkulunkulu abheke kuIsrael leJerusalem ikhaya lamakholo. Sisho njalo ke sithi oThula asebephambili. Hawu siyababongela. Uhambe kahle. Ngiyayithetha indawo. Hallelujah. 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 Ungcwele Nkosi. Uphakeme. Umuhle. Ngiyabingelela emndenini wakaMdunjana mawami. Amen. Dadewethu. Hallelujah. Amen. MC ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngizongena ngentuba bengeke ngikwazi amen ukuthi ngingami ngizovalelisa okanye ngizoduduza umndeni wakaMdunjana ngewakanzimandi Sibongo ikhaya lisemzimkhulu ngikwajali ngokuhlala uThula bengimbiza ngobhuti engibiza ngosisi amen
ngingekangeni izwini la namhlanje omunye umuntu bengambona njengomuntu ophiwe ukuhlabelela okanye ophiwe ukushumayela. Haleluya. Kodwa into engayithola kuButhula ube umuntu wezambulo. Hallelujah. Hallelujah. First time, I think it was 2021, if I'm not mistaken, kwakunenkonzo yabasha eyayila ngiqala ukumbona ngiqala ukuzonyathela la. Amen. Ngisuka ngihamba nebandla lase Ebenezer kade ngivakashele umngani wami uSisambo esahlanganiswa uJesu. Hallelujah. Ngiyingane yase Assemblies of God. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Uma ngifika la safika kuzongena i-second session. Ngivakashela udadewethu umoya oyingcwele ungifake emkhulekweni. Kwayena ngathi mangifika ethu uyalungisa ngathi ayisisi. Sahlala naye sizixoxela but umoya oyingcwele engifake emkhulekweni. Lo okuthe noma ezohamba uButhula kwenzeka same thing. Iviki lonke nginga understandi ukuthi umoya oyingcwele uthini kimi engifake kwiprayer enosizi. Bekukhona isikhathi la bengithi ngiyaguqa ngize kube ngiyasukuma ngingakhulumanga nelodwa izwi kuNkulunkulu kodwa kubhobhoza inyembezi. Amen. Ungathi mangifika la kwase kulungiselela ukuthi kuzongena i-second session. Ngabona ngibizelwe eminyango. Kwathiwa ngicelwa umfundisi. Ngangingamazi ukuthi umfundisi. Mangifika ngaphandle wathi sisi umoya oyingcwele uthi ucela usilidele indumiso. Amen. Ngafike ngahlabelela la ekhaya. Ngiqala ukunyathela ngisindisiwe ke bazalwane ngiyamthanda kakhulu uJesu. Haleluya. Ngizosho njalo ekseni namhlanje. Haleluya. Ukuthi nanoma esehambile kodwa ukhona uJesu ongashiyani. Haleluya. Lithi izwi lenkosi elivulwe namhlanje lithi imihla yomuntu. Haleluya. Inomkhawulo. Haleluya. Ozelwe owesifazane. Haleluya. Egameni lika Jesu dadewethu ngizothi kuwena namhlanje ngicela ufane no Ruth. Haleluya. Usehambile obowuze ngaye la ekhaya. Kodwa ngicela usho uthi kuma uNkulunkulu wakhe uNkulunkulu wakho. Haleluya. Ngoba ngokwenza kanjalo ngokunamathela uyothola umvuzo. uRuth akagcinanga ngokunamathela kumazala wakhe. Kodwa kwahamba enamathele kanjalo kuthe sebebuyele ezweni lesinkwa. uNkulunkulu wambonelela. It may happen ukuthi wena kazukubonelela njengoRuth owambonelela ngoBoaz. Kodwa uNkulunkulu uzobonelela ngokuthi akunikeza abantu abazokwenza ukuthi impilo iqhubeke endleleni. Ngoba unamathele kuKristu Jesu. Ngicela ukuthi izindlebe zakho uzivale. Kodwa wenze njani? Wenze izwi elikuzaga 3. Elithi ungabuki ngokuhlakanipha kwamehlo akho. Haleluya.
umesaba uJehova udede bubini. Angisho ukuthi kukhona ububi, kodwa buzofika ububi, ngoba la khona umuntu kuba khona ububi. Haleluya. Kodwa namhlanje ngizothi unamathele kuma, bese futhi uyabheka kuyena uKristu Jesu ewumqalisi nomphelelisi. Lenhlungu okuyona mina ngiyayazi. Haleluya. Engashiywa ubaba weingane ngiyingoduso. Haleluya. Wangishiya ngiyingoduso. Lolu sizi ebengiluzwa kulesonto eliphelile kwakunjalo namhla kuzodutshulwa umyeni wami. Ngezwe same thing. Haleluya. Kangangoba kubazalwane engihlanganyela nabo bengiloka ngibatshela ngithi angazi angikwazi nokuya enkonzweni because ngifila into engayizwa ngesikhathi kuzohamba umyeni wami. Haleluya. Ubhuthula bengwazi ukuthi uma nginenkinga, haleluya, ngithi bhuthula ngicela uthandaze nayi ingane yami yomfana yenza 1 2 3, ngicela ukukunikeza ucingo ukhulume nayo, ngoba noma singazikhulisa izingane nanoma ngingamkhonza uKristu Jesu, kodwa nginawo amandla njengowesifazane ukuthi ngikwazi ukuba nelanguage yokukhuluma nomfana. Haleluya. Noma ngingagcotshwa kangakanani, haleluya, kodwa ikhona indlela esolimini ebekelwe obaba nezinsizwa yokuqondisa ezinye izinsizwa. Haleluya. Ingane zami zaduduzwa uyena. Ingane zami endleleni bekuthi mangawuthi namhlanje sikhale kakhulu mangangizitshela ukuthi akasekho ubhuthula. Haleluya. Ngiyabonga abazalwane. Haleluya. Muhle uJesu ma. Ungaqumbu uqalekise. Haleluya. Lithi izwi lenkosi sinohlobo lobhabhadiso olusezwini lenkosi, ubhabhadiso lu7. Uma selifikile ubhabhadiso lenhlupheko, abaningi balahla idirection, kodwa ngizothi ma nawe dadewethu nihlale kuyena uKristu ngiyami. Amen. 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 Isapho thatha umfundiso sivulele inkonzo, ngibulise uprogram director, ngibulise umzwa lapha ekhaya ngelihle igama lika Yesu Kristu. Amen. Enkosi yami ngingumama uDiko osuka eFlagstaff. Ngitheke ngoku ukuba ndikangesuki apha. Ngifuna ukuba namangqina athi bendilapha. Amen. Nkosi yami kube buhlungu engqondweni yami mhla ndifumana lo mbiko. Xa ndithandaza ndambuza uThixo ndathi Thixo kuphi na ngelixesha. Ndamsola kakhulu. Kodwa ke okusalayo ndithe kuba ndibe senkonzweni yePasika. Sathandaza nabanye abazalwane, sathandaza nabanye abazalwane ndalucela uxolo kuThixo. Amen. Ilizwi apha libekiwe elithi into umuntu ezelwe umuntu wesifazana imihla yakhe mifutshane izele zinkathazo. Amen. Ngifuna ukuthi ke mzukulwana ekudidekeni kwami nasekudidekeni kwakho mawuwele esandleni sikaYehova uThixo kuba sinemfesane. Amen. Ngifuna ukuthi mzwa lapha ekhaya uxolo malube nani. Ithi incwadi yeDeuteronomy 31 verse 6 ithi xa isithi ithi musana ukubheka bheka, musana ukungcangcazela ngokuba ndinani ngamaxesha onke. NdinguThixo ongasayi kunishiya, ndinguThixo ongasayi kuniyekela. Ndifuna ukuthi ke abantu abakwethu thuthuzelekani kunje kuzo zonke inhlanga. Uxolo malube nani.
Utato bethetha apha ebala abantu abamshiyayo ndive ndichukumiseke. Out of abantwana abayi-14 ndisele ndedwa. Andazi nokokuba uThixo undigcine kuba ndilungise okanye undigcinele into yoba ndide ndilunge. Ndiyazibuza ngezinye imini xa ndithandaza uba andisayazi into endiyihlalela. Andisayazi into endiyihlalela apha futhi Thixo andali kwanto. Ndawuvele ndisabele nje. Bekungekho umbi mama xa bekubizwa utata umfundisi lo. Futhi uba beyibizo lifana nolasemhlabeni bendovela pha eminyango ndithi akekho. Dale naye ndithi akekho. Bekungekho umbi ke mama, uxolo malube nawe. Xolo malube nawe. Futhi uThixo uyahlaleke kumkhonzeni uThixo. Uthi biza mna ngemini yembandezelo ndikuhlangule. Wena undizukise. Ukuba ngaba nizawushiyeka ke nilijike lilizwi likaThixo. Yemadoda ndiyamazi utata umfundisi. Futhi ke Nkosi yami amazwi athethe apha andisikelele ngendlela emangalisayo. Kuthethwe izinto endizaziyo. Ndambona ndimqala uba ngumntwana kaThixo. Unoncumo, uhlekile, futhi ke njengoba ndithi mzukulwana apha nakuye ndifuna ukuthi mzukulwana. Nkosi yami ndifuna ukuthi makaphumle ngoxolo, imisebenzi yakhe ndiyayazi ndiyibonile. Nkosi mayisikelele ukuthethwa kwelizwi lakho. Amen bazalwane. Ngiyabingelela. Nje umuntu njani? Ihlobo makhelwane. Ngiyabingelela. Angisukumenteni nabazalwane. Angisukumenteni sibariki ibhodeli. Sibaru fikile ekhaya zocela ubuhlobo. Savuma. Ngila ngabe shada ngamnika udadewethu ngamabisi. Kakhani. Na before azodlula bazana mhlambe 3 days before ufonile. Bangangipheka babe ngifona ngevideo call. Bangangipheka. Ngayifana. Wabe ngiqela ukuthi yabo ngiyabona ukuthi akekho right. But sibonga abazali ukuthi uNkulunkulu ubasebenzisile ngosikazi wakhe. Uthe baba okhulume la uthe into ayibongayo ukuthi uNkulunkulu wamnika umuntu owazanayo emnika inkosikazi. Ngiyambongela futhi nami. Lokho akushoyo ngiyakwazi dadewethu uNkulunkulu ngenkathi abantwana bakaIsrayeli bephuma eGibhithe into abathembise yona izwe libale ubusi nojulo konke bazanobisi kodwa endleleni akabatshela ukuthi kuzoba khonani. So yabo ngenkathi wawuzozibophezela la ekhaya uNkulunkulu akakutshelanga ukuthi sizobalela isikhathi sokukhwenyana wakho. Mina wena mncane kakhulu kumina ungilami yawulami nongilamayo yabo nje but konke engizibonileyo kuwena uthi umakoti wami yindaba ongafani usisi wakho omncane. Uthi yazi usisi wakho omncane uNkulunkulu mina ngibona kuyena. Ngicela ukuhlebela ukuthi usindisiwe manje because of wena. Uthe nje ngibonile insindiso kusisi wakho. So ngiyabonga mina. Ngiyambonga uSibari. Ngiyambonga futhi ukuthi anihlanganise uNkulunkulu. Futhi lithi iBhayibheli dadewethu umfazi ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe ngezandla zakhe. Oyisulu uyayibhidlisa futhi ngazo izandla zakhe. So lento beniyakhile noSibari ezokubhidliswa wena ngezakhe izandla. Kodwa uNkulunkulu futhi umile kuNkulunkulu. uNkulunkulu ngekavume ngawe. uNkulunkulu uyamazi ukhule ngoNkulunkulu till now kuseNkulunkulu ayikho enye into. Nginesho uyazi ekhaya akukaze kufike kuzogida ngisho izangoma. Akukaze kufike kuthinyanga ezobethela kodwa bekumkhuleko one way namanje kusawona. Ayikho into esiyiphetheke umuntu asekhaya sokushiya nayo mhlawumbe ukuthi sisusa inhlungu noma mhlawumbe sizokunika ibhodlelana ukuthi ubani usela lo ukuze kube ngcono. Kodwa nje sikushiya noNkulunkulu.
lo waphuma naye ekhaya. Into engiyicela kuwena kulesikhathi samanje ungamhlazisi uNkulunkulu. Angizothi ungayihlazisa ifamily yakho noma ungamhlazisa umkhwini wakho, kodwa ungamhlazisa uNkulunkulu. Namhlanje ngiyazi ubhlungu xekwa kwenyama kwenye inyama. Usibari mina benginabafowethu wathi efika benginomunye nangimithe nayo nomkhwiyeni wakhe. Kanti mase kufika lo ngadawo sekuqedwe omunye. Sesabafana manje kusho ukuthi siwu4. Qala mina uze lo walo ulandele lo walo bese kuba umfana omncane. So benginokuthi nje ngiqinile, nginezinsizwe ekhaya, but bengiye ngibe nesikhweleke mabefikile. Into engiyibona ugogo etatazela yona makufike bona. Wow. Into engiyibona etatazela mina ngisho ngangena nini hayi. Kodwa nje mangene bona akuvukwa ngisho ngo1. Ngiphathi makufika yabo nje labo bahlala eGoli ubalinda baze bafike ngo4 lokwehlila kalala ulinda ukuthi kuzofika bona. Makufone lapho ukuthi sizofika ugogo wenza show. Angazi kushintsha amakhethinisi ushintsha osofa bamiswe ngenye indlela ngisho ekitchen yabo kuma ngenye indlela nendlela ekuphekwa ngayo ayiyona indlela esingajwayele ukudla ngayo. Kodwa makufike ngisho ngithi hayi ngeke shona abafethu bazothatha indawo yami la ekhaya. Kodwa ke bengingasoli bekumnandi benginabafowethu. Umfowethu alale kahle uNkulunkulu nje futhi asimsoli uNkulunkulu. Asimsoli uNkulunkulu ukuthi iBhayibheli uNkulunkulu qamba amasu. Ukuthi ukuxoshwa la. Angabe ukuxoshwa ngale. Futhi sinethemba bazalwane futhi siyazi. Uthe ubaba ayikho indawo singathi kuyona manje. Ukusezulwini. Uthe umtshana bemini bathi malume baba usezulwini. Kusho aphini. Wathi uNkulunkulu baba usezulwini. Ngathi uyaprofeta. Ubaba wakho uyamazi ukuthi bezwana kanjani uNkulunkulu. Ngikhalile ngibabona berawunda la. Ngafikelwa ilento ethi into ekade beyibona kubaba wabo. Because ubaba wabo ubeyiphila lento beyenza phambi kwabo bebakhulisa ngayo. Sisiyambonga uNkulunkulu bazalana akukho kunye akushumayela ngikwazi nginalento nje ethi nje kuphela uNkulunkulu sicela ukuthi nje dadewethu ungasuki kuyena. Futhi singezwa nangelinye ilanga la ekhaya sibizwa kuthiwa usuwenza ukuthi ngoba engasekho umkhwenyana wakho. Hlala kuNkulunkulu lo obuze lo uSibari wafika wakufundisa yena owafundiswa wona yena uNkulunkulu kini. Lento ekade niyiyona noSibari ayingashintshi ngothando uSibari bethanda ingane zakhe ngalo azilibone kuwena. Ngiyabonga basekhaya. Haleluya. Ake ngicele nje okomndeni ozosenzela nje imemezelo ukuze inkonzo yethu siyiphethe lapha. Omndeni nje uzosenzela imemezelo ukuthi inkonzo iqala isikhatsini yasekuseni ilaphi asicela nje omndeni okay isikhanda Ngibabingelele bazalwane egameni likaJesu. Bazalwane angikwazi ukukhuluma angiwumuntu nje ohlabelelayo so ngiyaxolisa ngalapha. Ake ngibele nje ngichaze ukuthi kuzokwenza kanjani. Ngibonga kakhulu mfethu ngokuthi usiphathele lo hlelo. Ngibonge bonke abakhona abafikile besisupport nabanye abaqasile bezama ukuthi lo mcimbi impumelelo. Ngibonge nokuhlangana kwabafethu enginabo
abakhona la sibambisene kakhulu ngokuthi siwenze lo mcimbi ube impumelelo. Akululanga, sibonile nje akululanga, kodwa siyazama ngayo yonke indlela efuna ukuzama ngayo. Wacaca ukuthi hayi uyaphumelela. Sibonge nabo sisibami enginabo kakhulu abanesibindi sokuthi noma thina sibona ngathi siyahluleka kodwa bona bakwazi ukuyimela. Sibonge mawami. Angidlule. Bazalwane sisemasihlela sathi no, sibonile ukuthi abazalwane baningi kakhulu abezayo kusasa. Ngeke kuze kube lula ukuthi beze la ekhaya. So kuzoba ngcono uma ngabe beya endaweni evulelekile ezoba neparking. So kwakuthi iparking ikhona esikoleni eMasosha phezulu. Although singakwazanga ukuthi si-announce ngoba besikhathi sijetha kuzoba la izansi ngakancumala, kodwa sabona i-attendance yabantu abazokuza sibheka ukuthi no, nabanye bekade besibahambelile besenzela ama-memorial service ukuthi kuzoba baningi. Sihlela ukuthi ibe seMasosha esikoleni inkonzo yakhe. So nje nomunye omaziyo, omunye ozitshela ukuthi kuzoba la, ongathi angabe lamchazela ukuthi angazi drive azojika la kodwa abe seMasosha. Abanye bayathola kuma-social media ukuthi no seMasosha, kodwa mangabe ukuthi uyazi unomngane ongazi umchazela ukuthi kuyiwa phezulu. And yeah, ake ngiyibeke kanjalo nje, ime kanjalo bazalwane. Isikhathi u9 ekuseni, 8:30 ekuseni kuzobe kungawo oqala ngayo inkonzo phezulu. So kusho ukuthi abazalwane babe early nje, konke kuhlele phezulu. Kunezimoto ezizama ukuthi zithuthe ukuya ngasethunjini kuzozanywa ngayo yonke indlela nje kuzozanywa ngayo ukuthi wonke umuntu abe accommodated. Siyabonga bazalwane. Siyabonga kakhulu. Siyacela izinsizwa zisondele ezizosibambela umzimba ngomfowethu zophinde esekhaya. Ngiyacela uzosithandazela nje baba inkonzo sesiyiphetha. Usikhulekele nje egameni likaJesu. Asivala amehlo. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha mongcwele, uNkulunkulu namandla, siyabonga uNkulunkulu ukuthi ukhulume kahle. Baba, inkonzo iyaqhubeka, sesiyaphuma nalo mzimba. uNkulunkulu wethu uyolindela. Egameni likaJesu sicela wena somandla ube khona njalo. Baba, iziyofika ekugcineni. Amen. Siyacela abafuthi basondele bazosibambela nje umzimba. Wadala izulu nomhlaba, Jesu ke wadala